Sikubingelele mlaleli, siphinde sikwamukele kwi-channel yethu. Besicela uma kuwusuku lakho lokuqala sikwamukele ngezandla ey'fudumele kwikhaya leMbeje Channel, kanti-ke ungakhohlwa nokupressa lapha u-subscribe. Angikuphoqi mlaleli, ngiyakucela, ikephi inhlonipho kodwa kwingane yakaMbeje. Bengicela mlaleli upresse u-subscribe button, ukuze-ke mlaleli uzohlezi uthola iy'ndaba ezintsha ey'phuma kwiMbeje Channel. Isiza nazo-ke mlaleli zala e-South Africa zimayelana-ke nomntwana odlwenguliwe ona-7 years, uCwecwe. Intsha ikhala ngokuthi ayisaphephile ngenxa yokuthi kungani amaphoyisa aseNingizimu Afrika ehluleka ukuthi enze ubulungiswa kuboshwe isigilamkhuba esiyithokozise ngokocansi nengane ena-7 years, walala nayo wayidlwengula, kanti kukhomba ukuthi akusikona okokuqala le ngane idlwengulwa noma ihlukunyezwa ngokocansi, sekukaningi. Kanti-ke kuphumile ngesikhathi kuhambe isampula yathishanhloko wesikole ukuthi kuyothestwa ukuthi ngabe uyena na odlwengule umntwana, ngoba-ke ama-results ebuye ephika ukuthi uyena olale nomntwana wesikole. INingizimu Afrika-ke ibe isisola ukuthi okungenzeka kune-brown envelope mhlampe ehambe phambili. Intsha-ke isikhombisa ukusaba nokuthi isiyasaba nokuhamba estradini ngoba ayazi ukuthi izothemba bani manje, ngoba obaba ekufanele ngabe bathembela kubona baphenduka iy'lwane emini, bafuna ukuzanelisa ngokocansi. Nabo mebebuka bona babona abantu abangalala nabo abasanayo leya nto yokubuka ukuthi umntwana lo okumele ngimgade ngimkhusele ukuze ezoba nempilo e-right. Obaba bamanje-ke sebephenduke izilwane. Intsha iyakhala-ke ithi icela usizo ngoba yona isizizwa ingaphephile impela la e-South Africa. Ingakho-ke sithi kuwe mlaleli, please gada umntwana wakho ekhaya, usale kahle mlaleli, ube nosuku oluhle. Kanti-ke mlaleli wami, ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukupressa ibhathini elibhalwe u-subscribe. Kungayintokozo kakhulu ukuba nawe ujoyine le family yakaMbeje. Usale kahle-ke mlaleli, ube nosuku oluhle.